ifoni ethengweni kanje bazokuphuca la lokhu ubhayini. Futhi mina. Wena. Hayibo wenzani manje? Sunshine. Yini manje? Yini? Ufunani? Wena Brian, kade ngayibona lento yakho. Uphukile. Uphuma kwenzekani? Wethu, awunokhi ngani? Awunokhi ngani? Ujezisa ukuthi manje le flat uyal-on. Hayi wethu, hayi ngeke, hayi. Kanokho phela. Angikuyeke beyond. Nangu ulumza wakho omusha. Indoda athi ngiyayazi le. Ukuthi niyazana nazana. Mhlawumbe ngena ndoda. Hayi, uzoshakana jamani. Ya ndoda. Usamkhumbula? Hayibo mfethu mina usho ukuthi wasibela hayi mina ngiyayifila naseThekwini nje ngiyafika nje nala endlini nje angazi nokuthi ukhuluma ngani mina. Unabani ozofunda. Wena mfana ngiyisa. Ngasho ngizibanga umuntu wakho. Uyakhumbula wena ngalela langa. Ukhumbula? Ngale khona mfethu ngale nkathi ngihamba laphana wangiphuca ifoni wena. Wathi uyangazi wawuphuza nami. Wena. Mina ngazi mina ifoni angazi ukuthi mina ifoni mina kuyiwele lami. Iwele lakho. Mfana wami mina ngizokushupha. Boss ngiyisela. Uhlekani. Wathi ifoni yami uzosinika la. Ngifuna ifoni yami or otherwise ngizokushuphula, ngishuphule nale jamani ofika nalo ngifuna ifoni yami. Khona isikhomendo. Khipha ifoni yami. Tshotshana bona sisathana. Hawu. Yabona wena. Hayi baba la check into zami sekhona. Mina wena uright ke wena mfana wami uthi ngibheke. Uzabisa phela. Oh my God! Ifoni yami ofefana joke uyikhiphele. Mina ngazi lutho ngaphoya. Mina ngazi ngithinde la ifoni. Mina ifoni isikhomendo. Ifoni yami la. Futhi okunye wena ifoni yami. Iyozona mfana ngizokwaza wena. Ey. Dalela. Uyabona into uzongisiza nayo mkhulu. Yabona la unomngcela awuthinti ngoba uyatshontsha wena awuthinti saqosa intombi yakho ufake ifoni yami uvula ifaka yonke ifoni yami la yezwa uyifake yonke ifoni yami ngoba dikhona wazi uzothi ngibona ngisaka ukuthi khona nje sahamba sawuqoqa Abone vela. Come in. awusa ngichelele bheke ukuthi ngizoze nje sithanda sami athi adalapha wena wena manje baby uma ukusheneka ukhamba nengane enhle kanje bakithi Bonga bethu bebonke nje bonke. Yabo kuthi no confuse. Kabantwana bethu aba bebonke. Kanti uthandana nami? Kabethu sonke. mama we Amanda usho ukuthi wena kimokazi lo ibo awazi usho ke umuntu nengane Ngabambonke abantwana kumele baqhaza ukuthi ngabami. Kabantwana bami aba. Ithona nani? Ay mina Amanda usuyangititha nani lokhu ningibuka nani lapha we Amanda mfowethu anginangane mina hlobo sidalwa wena 1 2 3 4 una 19 Baby sithi siyajola mase uthandana nami. Ngiyavuma siyajola kodwa on 10 4 una 19 Baby ngabantwana bethu 4 ayithethe iminyaka. una 19 ingane ezu4 una 19 iminyaka pepe ngendawo
hawu baby kuyenzeka lento naphi na. Cela uba asephi baby ngabethu sibonde sobabini. Mbukani wena? Baby suphatheka kabi baby. Hey, ngizongithinta ma. Baby ngicela umameli ngo-understand. Okay, mana ke ngibuze ke. Baphi ke ubaba walezi ngane baby abantwana umuntu unotata wakhe baby umuntu unotata wakhe baby. 4. Baby. Amadoda o4. Wena wathi kimi uyitshitshwa one. Usunengane engaka manje? Baby zingane zami lezi baby ngithini ngiziphike ngingikwazi ukuziphika baby. Baba wayo omnye lo fikile izolo wakho befikile baby izolo. Ezokwenzana? Hawu baby bezobona ingane. La endlini? Apha endlini. Bezongibonela phandle. Eh. Angizwa kahle lento. Ay Amanda. 4. Oba bahlukela bo 4. Wona 19. Waqanini vele ukumitha wena. Yabo ingenaphi into abantu eqola nini baby ngabantwana be4 baby. Thula wena, ukuthula. Hayi ngizomntana wami baby. Stop. Kodwa ngiyasho ukuthi njalo uma ngingena kuwe nje wena uma senzinkonzo yasethuku mina ngiyaminza nje kuwe mfowethu. Yabona ke ngoku siyaqala uyaphambana ke ngoku. Bese phum.